Isikhathi esiningi umuntu osebenzayo uma emsebenzini uphatha i-lunch box, thina-ke sithi isikhaftini. Kuhlukene-ke, khona isikhaftini, khona isixhaftini. Ake sikuchazele, phela mina ngiyinjulabuchopho, ngisebenza ngomqondo. Ukuhlaziya kwami angikususeli encwadini, ngikususela nje emqondweni ngokwazi kwami izinto, yabo, ukwazi impilo. Mhlambe uzofike uphekhe kahle esitsheni leso siphatha emsebenzini, mhlambe uphekhe ama-sandwich, sibuye sithi amasemishi-ke thina ngoba siyathanda izinto ukuy'biza ngendlela yethu, kodwa kahle kahle ama-sandwich. Mhlambe nje makuphekhwe kahle nje ama-sandwich a-right, ku-clean, isikhaftini. Noma hlampe kuphakiwe ukudla nje kuhleleke kahle, i-rice noma uphuthu nesishebo eceleni esikahle nje esi-clean, isikhaftini leso. Mhlawumbe uphethe ujeqe, ujeqe-ke uphathwa nenyama, udliwa nenyama ujeqe, suke sesiwuhlukumeza nje mase sudla mhlambe neklabishi. Ujeqe into edliwa nenyama kahle kahle. Mhlawumbe uphethe ujeqe wakho namaqatha akho la enyama, ufake kahle nje ukuhlukanisa kahle, yabo, isikhaftini-ke leso. Bese kuba khona lokhu-ke, yabo, mhlambe udle kakhulu wakhohlwa ukuthi kumele uphathe i-lunch box emsebenzini. Usuyabona manje ekuseni mhlambe kusele isojana encane noma isishebo sesincane, yabo. Uvele uthathe uphuthu noma i-rice ufake phakathi la ebhodweni lesishebo, ugoqoze, ushuqe, sithi ukushuqa-ke thina ngesiZulu. Ushuqe lapho, uqede lapho uphake esitsheni sasemsebenzini. Isikhaftini-ke leso, akusona isikhaftini, isixhaftini. Ngoba isixhaftini indawo engcolile nje, hlambe uma kuthiwa nje indawo eyisixhaftini, engcolile, enodaka, hlampe inezibi, yabona nje, iyaxathuka, yabo. So-ke naloko kudla-ke lokho kusuke kungabukeki kahle noma ukubuka, yabo. Isixhaftini-ke leso, akusona isikhaftini.